Jesu Kristo. Mhlanje ithandwa zami bengifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli likaMateyu sahluko sesibili. Verse yokuqala kuze kube ivesi ye-12. Kunezinto engifisa ukuba sithi uyihlalela phansi sibheke ngale ndaba yaleli ivangeli. Kwathi lapho uJesu esezelwe, izazi zasuka empumalanga zafika eJerusalema zaziyobuza ukuba ukephi lo mntwana ozelwe oyinkosi. Yokuqala engifisa ukuhlala kuyona inkonzo yokuyaluza, inkonzo yokufuna, inkonzo yokulangazelela ukuthi la madoda asiwazi ayemangaki. Esikwaziyo ukuthi la ehleli khona ayabona ukuthi kukhona into abayiswele engabakwazi ukuyithola la behleli khona. Angiyazi yini engisuse emakhaya neza kuleli misa. Angizazi izinto ezisenhlizweni zenu enilangazelelayo. Angizazi nezimpi enilwayo. Angiwazi nomsindo enibhekene nawo, kodwa engikwaziyo sengisukile nafika. Khona inkonzo ebalulekile ngenye imini ekumele uye kuJehova uthi, Nkosi, sekukhona mina uqobo lwami, kade ngangithumela, kade ngangihambisa, kodwa manje sekufike mina. Izwi likaNkulunkulu, la madoda ahamba azafinyelela eJerusalema, kodwa into engiyithandayo ekuhambeni kwawo ayadideka. Angena emzini ongesiwo, ebesebuza omunye athi badideka kanjani belandela into eyambulwe uNkulunkulu. Ngobude bendlela isono siyathandela, ngobude bendlela siyakhohlwa, ngobude bendlela siyalimala, ngobude bendlela siyadideka, ngobude bendlela abanye bethu bayasala, ngobude bendlela sidla ukukhwebezane. Baningi esaqala nabo, baningi abasala endleleni, bangake sizoqeda nabo. Kunenkonzo asambulela yona uNkulunkulu uma la madoda efika athi, ukephi lona ozelweyo oyinkosi. Lithi izwi likaNkulunkulu, wathi uHerode angayizwa le ndaba waseyathuthumela, wesaba, neJerusalema lonke lesaba. Kunenkonzo engithintayo ukuthi uHerode angathuswa kanjani umntwana omncane who's less than 2 months ezelwe. Ebese kuyavuka kumina ukuba uHerode akasaba umntwana, kodwa uHerode usaba ubukhosi obekiwe kulo mntwana, ngoba uyazi ukuthi lo mntwana mekavuka ubukhosi bakhe bunamandla
kunoHerod. Khona inkonzo engiyithandayo eyenziwa uNkulunkulu ngenye imini. Uthi uNkulunkulu befuna ukuvusa ubukhosi kaDavide kubafowabo ngokufika kaSamueli, abafowabo abamkholwa ukuthi inkosi. Ebesethi uNkulunkulu ngizovusa lobu bukhosi ngokuthi ngivuse uGoliathi, uDavide azobhekana naye. Maqeda uSawuli abona ukuthi lo mfana uhlukile kunabanye abafana. Khona abanye abantu abakhulekela u2023 engathi ungawunyaka omuhle nezibusiso. Mhlawumbe bekumele sithi inkosi uJesu ngicela ku2023 uma kuvuka uGoliathi kodwa uvusa uDavide empilweni yami, khona uzobonakalisa amandla akho nodumo lwakho. Ukuthi shabaluni likaGoliathi oluvukayo akuswelekile ukuba ngazi, kodwa kumele ngikwazi mayivuka uGoliathi noDavide kumele avuke, khona uNkulunkulu ezozambula empilweni yami. Ithanda inkonzo eyenziwa uNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu ngenxa yovalo nokwesaba uHerod wabiza zonke izazi, abaFarisi, ababhali, abapristi abakhulu, wahlala nabo phansi wathi aniyeni ngixoxele noKristu uzozalwaphi. Esekuyavuka enhlizweni yami ukuba bangaka abantu esibaxoxela amaphupho ngenhloso yokuthi bafuna ukulalela kanti bona bayazi bafuna ukuwabulala. Bangaka abantu emndenini ozalwa nawo abadlelana ubona ngoba bengafuni ukubona inqubekela phambili ngoba bona uqobo lwabo sebephelelwa amandla. Bangaka abantu inkinga yabo kube uvula umlomo baxoxa ngamaphupho abo abulawa abantu abazwana nabo. Wakwamtshela umuntu i-idea ukuthi ngicabanga ukwenza ukuthi nokuthi athi umuntu kuwena ungayenzi leyo nto iyabheda. 2 months down the line ubona isiyenziwo yena, mumbuza ukuthi wena uyenza kanjani, hayi ongabe ngayicabanga nje lento ngayibona ukuthi right. Bangaka abantu la phakathi kwethu uJehova abahlebelile wababekela imfihlakalo engqondweni yabo, kodwa inkinga yabo out of excitement balimaza izinto. Ukuthula kubazalwane, ukuthula kubancane. Sicela ukukhuluma ngenkonzo yokunama. Bangaki phakathi kwethu abathebeneme bajabula, babona ingane zobhuti, babona ingane zomalume, babona ingane zobanti bevakashile, waze wajabula wanama. Wathi mntanami awukambi ebhenki wathatha nekhadi obulithukisile wathi abokhipha sidle sijabule, wafika uJanuary waya komashonisa. Yazi inkonzo yokunama ave kuyingozi ukunama, ngoba manginame kwaze kweqa ngigcina ngikhiphe nekade sengikufihlile. Kodwa inkonzo ebulala namhlanje uHerodi akuyona yokwenama, kodwa inkonzo yovalo nokusaba nokuthuthumela. Uma siqhubeka nevangeli likaMateyu lithi izwi likaNkulunkulu uHerodi uthe angabona ukuthi izaza isabuyi wasekhiphela umyalelo wathi zonke izingane ezineminyaka emibili kuyaphansi ayibulawe. Bangaki abantu nezinto esilimazile because we were threatened. Bangaki abantu ezizalwa nabo emakhaya esibadestroyile because we are threatened ukuthi uNkulunkulu is doing something great in their lives. Khona abanye abantu esingabafuni, we will do whatever we can to make them feel ukuthi they are stupid.
Just because uNkulunkulu konke afuna ukuyenza, kodwa mengayenzanga ngami, I must make sure ukuthi ayenzeki. Kuba khona enye inkonzo engiyithandayo. Herodi uyawabiza lamadoda eceleni, ebesethi kuwona, ngicela nihambe niyobheka, uma senitholile ebese ningibuyisela izwi, khona nami ngiyohamba ngiyombheka lo mntwana. Lithi izwi likaNkulunkulu avuma amadoda athi angahamba endleleni noJehova wasambula kuwona, wathi uNkulunkulu masenibuyele emumva athi anoshintsha indlela elifike ngayo. Ngiswele inkonzo yokuba ngishintshe indlela engifike ngayo. Athi umpostoli Pawuli athi ngisengane, athi ngenzi sokomntwana, athi ngisengane, athi ngadlo komntwana, kodwa ngithe ngokumazi ngokuhlakanipha kokudala athi ngakushaya indiva. Khona inkonzo evukayo kumina, inkonzo yokukhula ube mdala. Yabona musu uzohlalelwa phansi ubuze umndeni ukuthi kanti ukhula nini wena, kanti uhlakanipha nini wena, kanti ufunda nini ukuthatha zakhe inqumo. Ufike ngale ndlela, mawubuyele emuva uzolimala. Indaba ungahambi ngale ndlela. Khona abanye abantu abazi ukuthi usibani bani ushave empilweni yami, usibani bani upoison empilweni yami, kodwa uyaqhubeka ahlale naye. Uma umbuza ukuba indaba ungahlehli kunabantu, athi mntanami, athi mngani wami, athi sibani bani, athi ngiyakusaba ukuba ngedwa. I would rather be alone than to live in a toxic relationship. I'd rather ngibe intombaza yodwa than ukuhlala nabantu abahlezi kancane, chipping at my self-esteem. Umuntu ohlezi ehleli ngegama lakho, la hleli khona mayineme nama ngawe. Mayibonile ufuna uvukwa inkonzo uzovukela kuwena. And when uhleli ngoba uncengeli ubungane, akufuni lo muntu, akasoze akufuna. Konke uNkulunkulu asinika yona namhlanje, ngoba uyayibona lento ayinakho ukuphila. Why Paul ubuyele emuva ngendlela ofike ngayo? Uzogcina ngicela ukubuza, uma lamadoda esefika kuJesu afika abeka impepho, abeka amakha, abeka igolide, yini uNkulunkulu ayibeke kuwena kulonyaka? Iliphi iphupho uJehova azolenza ngawe? Imuphi umsebenzi uNkulunkulu azowulungisa kuwena? Yiphi inkonzo uThixo azoyenza ayihlele ngempilo yakho? What needs to change? What needs to be done differently? Abanye bethu kunama habits that we need to unlearn. Kuneminyango ekumele sivale, kunabangane ekumele sivalelise kubona, kunemsebenzi ekumele sibonge kuyona, kunama-relationships ekumele siphume kubona. Ikuphi ekumele ukwenze ukuze icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho lipheleliswe? Ndlovukazi yezulu ayibenathi simuso sisivikele isikhanyisele, ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.